Ngaphambi kokuba emiswe kulesi sikhundla, u-Advocate Mkhwebane ihhovisi lakhe lalibhekene nezinsolo zokusilela emuva ngomsebenzi. Eziphendulela uthe lokhu kwakwenziwa ukuthi kwakumele bachithe isikhathi esiningi bephenya amacala athinta izikhulu eziphezulu zikahulumeni. We cannot be seen to be also subjecting the public to the very same thing which public servants are subjecting them to. Hence, then the pressured environment to deal with the backlog and not to be accused to be subjecting the people to the same maladministration. Uthi umengameli Ramaphosa ngesikhathi eseyiphini likamengameli wavuma ukuthi wabika ngesamba semali esingu 500,000 yokuxhasa umkhankaso wakhe we-CR17 eyayivela eBosasa. Kodwa ke bathi uma bebheka emabhukwini bathola ukuthi lokhu akulona iqiniso. He acknowledged that 500,000 was from Bosasa, and he was the member, he was the president. And yes, he says he declared, he's declaring, but when we check the declaration, he never declared. U-Advocate Mkhwebane ukulesi Isigcawu ukuzoziphendulela njengoba ephenywa ngokulungela kwakhe ukuba kulesi sikhundla.